Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amabenza TV. It's the Betway Premiership. Kaizer Chiefs 1, Stellenbosch 2. I'm joined by Goso. Stibu right. I'm Nandi Rutmani. I'm right, Stibu. Yeah, I'm right, Stibu. Ngizosho njalo right. Sure. Stibu yazi ngizoqala ngani? Qala futhi. Ngifuna ukusho nje ukuthi iphuthe elikhulu lenzekile. Ukuthi belande laba abantu bakuloya mkhukhu wase Orlando. Bebalethe la. Yeah. eCalabash. Yeah. Bafike bafaka into zabo la. Amaqani. Bafaka yonke into yabe wrong. Yeah. And basishiyela ibhadi lokudliwa. Yeah. Yeah. Lokudliwa 2 times in the row. Yeah. Nathi sekuyileso. Sesifana nabo manje. Hey madoda. And next game siza khona la sizodlala nabo. Yes, Rutman. So sifakele isicwaco esikhulu siChiefs. Ibhadi nje elibi. Labo abantu bufuna sibayeke baqhubeke badlala lapha emkhukhwini wabo eOrlando. Yeah. Yeah. Manje sabathatha thina sabaletha kuthina eCalabash. Yes. Stibo yazi mfowethu. Disappointed kakhulu. Ngani nje yami? Ngizoqala ngifuna ukuthi ngibathethise bonke. Ngizoqala bangama players eKaizer Chiefs. Yeah. Awekho serious. Wonke. Awekho hayi wonke. Bani nobani? Ngeke ngwamention. Babisi. Ngeke ngwamention. Yabasa. Kunama player ngekho serious kuChiefs. Ayadlala ngoba kuyadlalwa but awayidlalela iBJ Chiefs. Awayi understand iBJ ukuthi ngabe isho ukuthini uChiefs. Yazi Sithibo serious ngempela makuthiwa siyadlala awukwazi ukuyeka iEmpty net. Na ipan lingapha uyeka iEmpty net uyeka score igoal eslithi pre silide 2-0 silide 3-0 first half yeah. Sithibo ngidisappointed kakhulu ngaleyo nto leyo yazi bese ngibuya kuma coach ethu sure ama coach ethu angazi ukuthi ngawafanisana nani kodwa kukho konke lokhu mina ngiyohlezi ngisho ngixeke imanagement yeChiefs ngani awazi Sithibo ukuthi ungathi sisemsebenzini sure man if sisebenza yeah uthatha ilokhuzana imanager uyinikeza umsebenzi qade uyithatha uyilethela mhlawumbe ama supervisor or into kanjalo zayo yeah umsebenzi ubhayiziswe ilokhuza wena ubhayiziswe supervisor sure uqede wena uthathe uxoshe imanager ushiya supervisor uyishiya kanjani ngoba uhambisa konke yeah ngoba bonke babe wrong yes into enqonda ukuthini ke enqonda ukuthi unabi yeah why bamhambisa bashiya lama assistant akhe because befuna behambise yonke into bese beqala phansi bezoqasha phansi beqale bezoqasha ucoach kunomuntu la kunoBenny McCarthy la engicabanga ukuthi uBenny McCarthy ile eKenya bona bengamnikeza imali engcono kuneKenya bekathatha uBenny McCarthy bamnikeza isikhundla asebenze lapha eNigeria I understand Sithibo ngempela ukuthi kukho konke lokwenzakalayo sinovele bayi Snow Pathman labadlali sabathola kanzima saba attendela ama court namhlanje abadlaliso angazi ngizobuya ku Chris Lest all along ukuthi angiunderstand umdlalo njengo Chris Lest ukuthi why engadlali all along namhlanje uzodlala usitshengisa something yena lo okade ebekwe all along ebenchini Sithibo yazi into engizofike ngicela ukubongela uGavinganti yakwazi ukushaya iChiefs sure man ayakwazi ukushaya iChiefs umjeti uyakwazi ukushaya iChiefs hayi uyakwazi uyele Sithibo uGavinganti ubonile ukuthi iChiefs ibimshaya ngoNkosingphile Ngcobo first half uma ngabe ubhekile ama chance at creator ngoNkosingphile first half la yekwe iChiefs first half ebekaza noNkosingphile wabona uGavinganti uthe makafika ku changing room wabatshena wabuyisa lo mfana lo weRasta lo upanipalisa khona lapha Palace wangena wadlala kahle lo mfana wayenza lento ku Stellenbosch wayichange igame alright wabona nawo lama plumber ethu afaka ucele if asemreceive ucele kuyadlalwa igame
kunjalo suphinda udonsa uMaboya kanti yini othi uyayikhanda same time awudonsa uMaboya lapha e-center la ukhipha khona uMaboya ibhola lisuka lapho uthi uzofaka uSirini uthi azodlala i-midfield for ngasiphi isizathu namhlanje uLilepe ngicabanga ukuthi mina ngesingami ngucoach bengizodonsa uLilepe lapha ngihlukane noMaboya udonsa uMaboya endeni ibhola lisuka lapha endaweni kaMaboya likhalale libuya cross ngene igoli. So ngiqonda ukusho nje Sithibe ukuthi iChiefs ayihambi iyosayina ucoach ayina coach ayinaye style but ke kodwa Sithibe kunento engifuna ukuyisho ontombi kayise belibambe lingashoni Saturday sengiyahamba Sithibe.